Asibingelele baba dokotela, I has to say this. Mesikhuluma nge-enemy, ngicela ukuthi u-understand ukuthi sikhuluma ngani. I-enemy ifana nejele nesibhedlela. Esibhedlela nasejele akufani. Ukuthi there are nurses this side, ngapha khona o-prison warders, akufani. Engisho ukuthi i-enemy yakho ufuna uyi-treat kanjalo. I-enemy yakho, into eyicabangayo ngawe, into wena engakubulala if ungayazi, i-enemy icabanga into eyodwa ngawe. I-enemy yonke into eyicabangayo, it will kill you at the end of the day. Ama-result akhona, it's for you to die. Ngizama ukuthi sike siyibheke lento yama-enemies ethu. Ama-enemies ethu, we undermine them. We need sine-tendency okwa-undermine. Ngenza enye ivideo la, ngithi mina ungazami ukuba strong. Inyoni uma uxabana nayo ibalekele, ibalekele nje inyoni, ngoba u17 uzokugwaza ngempela, uzokulimaza 17. Engisho ukuthi ke umuntu wakho uma eyisitha, hlehla kuyena, because isitha sixolele. There is no way you can preach to a stone. A stone does not receive anything ephuma kuwena because it's just a rock. Engisho ukuthi isitha sakho, anything uyishoyo, it makes no sense unless you dying. Uma umkakho sekufika ekutheni ukuthi niyizitha, leave. If umkhwena wakho sefika ukuthi izitha, leave, because it won't work. Thina siyizinyanga, we got proven otherwise. Izitha mayifika kuthina zikhuluma ukuthi zifuna ukwenzela i-birthday party. Engisho ukuthi we are tired of seeing people coming for the same thing of which we are not intended to do it. There is no way ukuthi thina singadila nawe nomkakho, ngomkhwena wakho. It is advisable to stay apart till you niya divorce, because isitha sakho wena uyasi-undermine, sona siku-undermine, sikuthatha very serious. Yazi isitha sakho, even uqwashile ebusuku, uthi uyovula i-TV, sazi ukuthi uthakatha sona, sazi ukuthi uthakatha sona. Lento ukuthi uxabene nonkosikazi, kuphela ubuthongo kuyena, avesana hamba ubuka i-TV, wena wazi ukuthi uyaplan, ufonela abantu bakubo ngawe. And ngifuna ukuthi ukwazi ke lokuthi ngesikhathi wena uthi wena uzibukela i-TV, lo oxabene na ukuthatha very serious. Uthi uzibukisa i-TV, akasho ukuthi uthi uzibukisa i-TV, khonto khonto ayiplanayo, uzibukisa i-TV. Engisho ukuthi nalabantu oxabene nabo bafana nsena lena into engishoyo. And labantu oxabene nabo nje lokudlula uthi bayakubalela ukuthi ubuzotsho ubuzolunguza bona. Anything oyenza uyidlulisa ngakubona, okusho ukuthi usuke about to do something and they'll strike first. They will strike first. Engisho ukuthi ngifuna ukufinyelela la ekutheni ake sidile nezitha zethu in a sense that izitha zethu zingasondeli nje kuthina. Isitha nje singasondeli. Asakhe umuthi ukuthi isitha asingezi kuthina. Uma kuyizitha ihlangene, asiphalazele esidulini, zibulala nezodwa, not zizobulala mina. Ngeke ngiqhizele ngibulawa abaxhaka nje. No, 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 ngeke. Inyoni phela lezi waka ngilokishi, uyabona nje nawe, ngeke ngibulawa u17, abavele bodwa. Ngisho ukuthi lento yesitha, start to think very serious, ithathe serious, and then any sacrifice that you have to do. If uphusha ukuthi usemthatha, drive uze kuba dokotela, driver, driver. If usejozini, ufuze udrive uze kuba dokotela, driver. It's not about ucingo, it's about contact. Ngiyakutshela mina, nginabantu mina abathi mina, athi umuntu, "Mabudokotela, ngisebelabela, ngifuna ukukubona ukuthi nokuthi nokuthi." Only found out ukuthi akasezi kumina later, sekufona umkakhe. Esefika umkakhe ethi, "Hawu, waba wafona ukuthi nokuthi, wethu uzofika kwena." Wagcina ukuthi bamshaya. Ngisho ukuthi when you delay, izitha zakho azidelay. Njengamanje umhla ka2 and izitha zakho kune-budget ezirayizayo ngawe erank. Wena baba, kumanje kuney'nkulumo ezikhulunywa ngale ngemuva ukuthi uhlala ufuna sishawe, kodwa angashawa yithina, akashawe igenge yaseBergville. Ngifuna ukwazi ukuthi izitha zakho, they're putting things together. Wena we are relaxing too much, you are getting too comfort. I am not comfortable mina, I'm not. Yabona nje ngesonto bengihleli phansi esigodlweni, ngiphethe amakhandlela, ngifake inaliti, ngidila nezitha zami nje, ngidila nezitha zami. Kavuka intathakusa ngophalaza ku-freeway, ngidila nezitha zami nje. Hayi ngeke. Isitha, dila nesitha njengesitha. Isitha zama ukuthi umshaya akusekusena amehlo ebovu. Ungashayi isitha sivuke sifuna iround eyodwa, nkosikazi. Awukashaye. Sishaye kusekusenamehlo ebovu. Kucace ukuthi ubhekene nengwenya. Hayi mina ngifuna ukushaya komulimi uthi ulimi kungazohle ulimi linenhlabathi. Isitha ke into enjalo. Sishaya isitha in a sense that you don't forgive. Thatha ibuko ezothi uyoyimisa ethuneni uyigcoba futhi umkhovu ushaye isitha usigqilaze shaye shaye. Sishaye isitha. Baba dokotela uthi ungavumi isitha sakho sibe ngaphambi kwakho. Siyinkinga. Asingabi ngemuva siyinkinga asihambe. Baba dokotela baba sisibojabule siyabonga.